wancenga nje washaya ngonyawo noNkulunkulu kancane kancane uNkulunkulu walokhu evela umakhelwane uNkulunkulu wami uzovela thani uNkulunkulu wami uzovela thani uyena ovusa impabanga kuphi thani umuzi wakini noma ungabonakala umncane kodwa namhlanje khona into ezokwenziwa uNkulunkulu uhamba nomunye uNkulunkulu namhlanje hamba noNkulunkulu ongandisa izinto imangalise labo akushushela khona kuzokwenza isimangaliso namhlanje. It's day 6. Tata as much. It's day 6. Tata as much. Take as much as you can from the Lord. Noma ngabonakala izipho zincane. Themba izwi loNkulunkulu. Ayakaqali njalo uNkulunkulu. La chapter 6. Ukwakhuluma ku chapter 2. Emshadweni. Waqala wakhahlela. Wathi akhuluma unina. Wathi mama ungena ngani ke la. Sofuna ukubona into isena sakhe elikangaka. Akabi isikhathi sakhe. Wathi mama kunandaba ke mina ngizothatha izinto kuwe. Ngokholwa kwami ngizodonsa izinto zami kuwe. Awu bafowethu khona izinto ezidonsekayo kuJesu noma ngakabi isikhathi. Wathi ngithi ngirelease ama-miracles namhlanje awubekade kungakabi isikhathi sawo. Yabona umndeni lapha wadonsa isimangaliso awengesona isikhathi sawo. uJesu futhi uyisholo yena wathi ungena ngani ngoba akakabi. Hayi Maria wathi kanjani ngoba wena ufune ukuthi umkhiwane uproduce ungakabi isikhathi sakho. Nami ke ngicela ukuthi uproduce noma ungakabi isikhathi sakho. Hayi wathi ngimemezela ukuthi uJesu is able ukunikeza ungakabi isikhathi. Hayi awusheshise isikhathi. Awusheshise isikhathi Thixo. Awusheshise isikhathi Thixo. Awusheshise isikhathi Thixo. Noma ngabe bethiwa kulei into yami into ka-20 bani ka-2029 mina ngithi namhlanje khona ezinye ezilizwayo izinto zakho uzohleka abazali bakho uzohleka bajabule abantu abaseduze kwakho ngoba khona into ezokwenziwa kuNkulunkulu. The atmosphere is already what? It is dead already. Abazi bathi ngiyitruck elithulula ngiyathulula ke manje akusena sikhathi manje yaphela first day ngiyathetshela ngempela manje into zami if you don't want to take them ziyeke but mina ngiyathetshela. I bypass every process. I bypass even principles. You know the principle of grapes? It's a hammer, yeah, why it's a couple of grapes. Come in the period now, as I'm a writer food. Myself, go to one class, one baby, when I say, before she I'm having grape juice, but I'm a wine. All those principles are bypassed. I'm started by the grace that is upon my life. I bypass every principle. To naturalism. Umakufanele kungena imali in your account ayingene manje. Umakufanele ku-approve izinto azenzeke manje. Uma kukhona i-applyele lokho ayi-applyele abakhungathe bona. I do it by the mandate of the scriptures. I do it by the mandate of the scriptures. If Jesus can bypass nature, atshele umkhiwane ukuthi awuproduce kungesona isikhathi uma ufuneka uproduce awutshela ubune ufe same time. Naye he bypass principle. Isihlahla sishi masishaya sokuthiwa siyasha but by that time sasha wahamba uphethe manje uyabuya ekuseni wathi Jesu yabona into iqalekisile ishile ngempela. If God can do that, we can do it. Jesu mayesehamba
uthi ngiyokwenza okungaphezu kokwenzile mina ke ngisamesha istandard babukabo sikaJesu okoma ngisamesha istandard sikaJesu angayi ngale ngokaJesu ngithi mina if ekwazi ukubypass ama principles ama-laws of ukutshala nokwenza iwayini avela athi akuthelwa amanzi akhuluma into estupid ngisho endlebeni zami avela athi akuthathwe ini amajazi afakwa amanzi afakwe ini amanzi bese laba abalalela uMaria bathi uthe uMaria noma yini ayoyisho senze njani umakhelwane noma yini uNkulunkulu athi asiyenza enye yamasecret okubamba uNkulunkulu wenza into eyishoyo noma ingayenzi sense I think when was it now uNkulunkulu athi khona asenze i-turnaround eyi-1 siphenduke kanje yeyi wake washo uNkulunkulu ashiza umuntu ujikile nje kuphela wathi ayisabona into esingazibone lapha we had to listen ukuthi izinto zethu ziyajika and then we turned around and God began to turn people's lives around. Does it make sense? No. Do we have to explain ourselves? No. Isimanga. Isimanga kusona sakho wedwa nawe uqala ukusibona nathi sikhala kanye nawe. Sitshele uNkulunkulu sithemba sithuza ukuthemba uNkulunkulu. So la kuthiwa siwu-5 izinto. Awu kusiyami athi namthola nje okholelwa nakho okuncane okhona. Ukuthi kungawenza umehluko. Amen. 05. Awu ngithanda uJesu mayesethi abantu abahlelwe. Ngeyindlela zabo. Awu Jesu asikaboni ukuthi ezikwenzo bazokwenela. But ifaith ithi abahlelwe. Can you imagine sehla senyuka witness sehla senyuka sivela abantu bazodla sazi kahle kodwa ukudla ngoku uyazi ukuthi uma yenza umcimbi nje into yokuqala ekuphatha kabi ukuthi inkosi yami abantu babeka ngaka bazokwenelana ukudla mase kuthiwa sithi lihlalise kahle-ke sazi ukhona lo okade buza kuthina uthi akube thina futhi esihlalise abantu babebuza bathi sihlaliswe la hamba noma lizodla. Hey, it's a challenge le yabona. Jesu bafaka kwi-faith mission yakhe ukuthi yena unemission yokufundisa abantu ukukholwa yabona. Kodwa manje kufuna wena uyisho lento ungakayiboni. Ungcono yena uyazi ukuthi uzoba nini. Kodwa manje wena ufuna ukusho. Yabo challenge yethu nje ngokufundisa. Utshela abantu ukuthi Jesu uzonzana. Kwesikhathi singakaboni ukuthi uzokwenza. Kwesikhathi engakwenza nje ukuthini. Bathina yes. Bakhona abafundisa abana. Osiyami. Bafundisa eningi eshumayela ayikho into ebuhlungu njengokukhuluma into uthi izokwenzeka. Ingakenzeki ngisho kuwe. Hawu. Tahlakala sikhuluma lento sikhuluma. Uzusaba ukuthi kule Sunday uNkulunkulu uthakuphinda into efanayo. Bazobuya labantu. Ungayenzi nje ngisho wena. Especially more lo muntu oprofetayo. Themba uNkulunkulu. Do you know ukuthi nini iprofetayo bafethu ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwehlisa iprofesi. Abazalwane bathandaze bayishintshe. Uma sebeyishintshile bese uNkulunkulu amanga. Alingayizwa mfethu. Ithi mina. Sale ndo kuyaphendula ngiyama. Ayingeke phela. Hayi. Umzalwane nje ongenzi lutho. Kukhuluma nezinto ongayitshela umuntu hayi awukhumbula phela. Hey. Awukwazi ukufuna umthathe njengabo bonke abantu. Akusiye top ticket. Mina nezinto engayikhomba la. Ma ubulala mina zokwenza uba. Awuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuphendula. Awu yabona repentance ayigcini thina kuphela. Kuthiwa uNkulunkulu wenza njani bafowethu? Ngaze ngathethela izinto eziningi ngake emoyeni wakho namhlanje. Ngithi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza njani? Ngisho udokotela noma abantu abaprofeti bathi uzofa kuzokwenza kanani? Uma ube waya kahle uNkulunkulu akusiyena uTom, Dick and Harry. Abanye banezifo ofuna bekade zababona kodwa baphe ngodongeni bathi weNkulunkulu akwenza ke kwabantu mina I say no. Uba
wakwenza u-1 wathi uNkulunkulu uyaphendula. Yeah. Hey, Abraham wayemenze phendula uNkulunkulu. Ashintshe iposition. Hey, uNkulunkulu akayishintsha nakuwena. uJesu uthi asilungise abantu. Bakha uJesu uthi asibeke abantu kahle khona into ezokwenzeka. Bawuthi ababuka abanye babo ngokuyabazi banokukholo omncane. Futhi bayona lento engizoyishizo bengaphezu kwamakhanda. Futhi bazokuthuka bayingasenzeki. Kodwa ke uNkulunkulu ngobe mshini. Ayinde ebuhlungu njengokukhulumela uNkulunkulu. Ozothi noma eshintsha ngatsheli wena ekhaya. Yeah. Wena uzushilo lento la, especially le ebhalwe la. Yeah. Yisho njengoba injalo wena. Ukuthi uNkulunkulu uyenza noma akayenzi into abakabantu. Yakhe. Yeah. Kodwa kulokulalela. Yabona thembe ngathi isimanga sabantu. Abantu balinda ukudla. You. Thandi bahlala abantu balinda izinto eziku-5. Hlanze ezimbili. Hey. Futhi uJesu wabona ukuthi kuzoba nestampede. Yeah. Uyabona abantu uma befuna ukudla ungasho enhlangano le efana nokudla kakhulu ingazenzi idingo zabantu. Baze banwebulane beyofuna ini? Ukudla. Balimazane befuna ukudla. uJesu wathi abahlale bazokuba bazolimazana. Bazothi kuncane akuzisenele. Yeah. Bekhuluma ukukholwa kwabo. Abehlezi phansi. Ithi iBhayibheli uJesu wasekuNkulunkulu. Yeah. Wathatha yona lento ebukeka ingeyilutho. Yeah. Baba, ngiyabonga ukuthi wena ungizwa Njalo. awusuka madoda. Hey. Yabona ke manje mhlepulisini nofish. Kodwa wena uzobona kufish nesini. Kodwa kuzobe kuyinto edingayo. Yeah. Mhlepula ini? Same. Nani? Because. I don't know if Andrea might know. Kanti bafuna kuthundwe yena hayi ufini. Yeah. Yeah. Hayi lo ongakholwa ngishoda nalo yabaningi kangaka. Ngcono kukhethwe lo okholwa lento ebisho bathi bawuyibona ukuthi wena awunalo iso lokubheka kade. Musu kushopha abantu. Manje sayidini ongenani zenzelo zenzela khona. Njengoba umzulu uba yipi ekitchen ukovuza ukudla noma singekubone la. Sohlala nezitshe ixobezelana lokudla. Uthi kobe kade kwenziwe ubani ngalo intaba yakho. Yeah. Ungasondeli kubuka ngizobalimaza. Ngoba ngisho lento. Abanye bagxothwa usathana ukuthi bakufika umuntu ngemoto lapha. Bese benza kanti bayakuthanda bafuna ukubona imali. Into lathina uJesu ayibonayo kodwa behlwe nethu asiyiboni. Yeah. Something can still happen. Yeah. Kusangenzeka. Yeah. Uma kana kusangenzeka. Thande sikusangahlephula uJesu. Ngakho Andrea wayephethe isinkwa. Ethi Jesu ngoba sekusho wena wathi angibahlephulele. Isimanga sesinkwa sipheli. How I pray and prophesy. Ukuthi uNkulunkulu andise imkhawulo yakho. Aphendule yonke imithandazo yakho. And uJabez in the Bible wathandaza. Wathi uNkulunkulu expand, bless me and expand my territory. Namhlanje may the Lord expand your territory. May the Lord expand you. May the Lord enzi igama lakho libe likhulu. Even emndenini wakho, even ngakini la uhamba khona. May the Lord extend you. Adonse amatende amakhopho, amatende akho. Agcwalise indlu yakho ngobuhle. Agcwalise wena ngobuhle. Emsebenzini aku-elevate. Awu, kaze ngaphumela ngemsebenzini akwenza. Wena ungawutholile akusibeke isibane akunikeze. Ukhonjwe uqhamuka kude. Kuthiwe besulindelo yani. The anointing and the favor of the Lord is locating you manje. Ukuthi izinto bekufanele ngabe uyayithola kude le uyayithola njengamanje. Kwenzeka manje. Ngithi mina kwenzeka nini bafowethu? Ngithi kwenzeka nini? Kwenzeka nini sipho sethu? Look at me. Kwenzeka manje. Kwenzeka manje. Lakuleli side ngapha kwenzeka nini? Kwenzeka nini? Kwenzeka nini? May the favor of the Lord locate you.
May the favor of the Lord locate you. uNkulunkulu owabizayo akabizele. uNkulunkulu owabizayo akabizele. uNkulunkulu owabizayo akabizele. In the mighty name of Jesus. Kwanele for lawyer for the meeting. Abantu angiyikubo, they must do it by faith. Angike faith yafuneka. Yebo. Ukumakhelwa ukuthi kuyenzeka. Thani kuyenzeka. Izidingo zaleli khaya izokwenzeka. Noma ngabe ukuthi zikude ziyasondela. Uma umuntu ufuna i-double story emzini wakho. Hey, uthe uNkulunkulu sokwenze njani bafowethu? Siyongena emzini esingenzanga ngendlela. Esingayakhanga sibuze emkhonjweni enjani. Kuyenzeka right now, I release the favor. In the name of Jesus. Take it aside. In the mighty name of Jesus. No, G, ningakasho. Hey.